Amalungu omphakathi asale dengwane ngaphandle kweNkantolo yeMantshi eProtea eSoweto. Laba kubalwa abasolwa, imindeni yabo kanye nofakazi abathi banqatshelwe ukuba bathamele eNkantolo. Lokho kwenzeka yize kwenziwe izaba zokuthi kuqhubeke ukusebenza ngaphansi kwesimo esiphuthumayo njengoba kuvaliwe kuzo zonke indawo. Iningi labantu belithukuthelela igane unwabu kubizwe uhlu lwamacala abalekile kuphela okubalwa kuwo izicelo zebhayili ezokudlulisela amacala amayelana nodlame, ukuhlukunyezwa ngokocansi kanye nathinta izondlo zezingane. Kungakhona abantu bayazi ukuthi kumele beze court. So njengoba kuziwe court kanje uhulumeni bokumele asho ukuthi njengoba athe 21 days lockdown ama-court mawangasebenzi total. Okokuqala i-distance ye-1 meter leyo social esinike ngayo. Bheka kugcwele kanjani khona manje abantu basondela and abantu mathimo kumele bangene court, abantu abazoyenza i-protection order, abantu abeze for maintenance, ama-weakness awangeni. Mina ngiyilunga lomndeni basinikile i-date. So mase sesifika la simiswe egate kuthiwa ama-witness awangeni nabantu bomndeni abangeni. As-understand ukuthi kwenzakalani. Mina bengize la ecaleni ngithi ngizo-attend i-case yami. So mangifika la i-case sama bathi simela ngaphandle bazosibiza ngamagama 1-1. Abakasibizi namanje. So njengoba ngisamile kwavela i-lawyer le yaka-accuse wami lo munye accuse number 2 wangitshela ukuthi i-case sebayiproponile to 19 zika May.